Bafethu awona manje basilana bafethu sizihlangene ngoma ice bafethu lona ukhulumayo ke uMahlamvu uMahlamvu ngumzala kama ice uma ice ungumzala nawe umzala wami sihlangene ngaye ke la uma ice Lubuto busy soka lakho sidlala mama ice uhamba nathi engenamali mama ice awuna ndoda leli para mama mama ice mama ice mina bafethu lole kunjani noma ice umzala ngakena nawe umzala wami ya mzala so mzala mfethu silana mfethu ngawe mzala siyakhala ngizothanda ukuthi baqale bakhuluma abafowethu lana before ukukhulume mina ngomzala Umzala nawe usubambe meeting ngegama lami manje ya cha mfethu wena ama ice siyakhala ngokuthi mfethu abo mfethu njengoba wona ku December manje ngeke mfethu size sikwazi mfethu ukuphilelana nomuntu mfethu esiyomthuma njalo mfethu sesimenza ingane yethu kahle la sichaza ukuthi nje wena sikhathelwe nje ilento yakho uthi wena masinginika imali engango 80 rand uhamba uyele komkhizi uyothenga ama ice ngo 70 rand hawu bafethu and futhi wena ama ice mfethu unokuphuza mfethu kakhulu mfethu udlule thina mfethu esikhiphile mfethu esinotho kahle kahle mfethu awazi ukuthi ama ice aslow kakhulu kanti amanzi angcono asheshe ukubandisa into and angithi ubone uma uthatha iglass ufaka amanzi abandayo phinde ufake nashisayo angithi agcine sebanda wonke hayi mzala nawe ngingakho mzala ngongachazi uyaflop mongaflop umzala uyachaza mzala kanti mzala yazi ukuthi disappointeka mina la bonke abantu bakwenza wena ubukwa mina mzala lalela mzala asimtshele manje akaqedanga nje esikoleni imani hey umadoda asimtshele okay wemzala mzala sicela bandla ukutshela namhlanje ukuthi kusasa lokusayi yebo sisine party encanyana mzala and mzala ikhanda lomuntu mzala besithe lizoba u400 ukwena lapho ukuthi in noma uyongcela lapha ku150 okanye mzala uout ngalo 400 and mina ke khona umashonisa engimaziyo nangithuma ke and mzala angifuni ukuthi manje ngithunywa ama ice kuba buhlungu mina mzala kuba buhlungu mzala ngona ubelungisi oh shit kanti umzala afuni ngibona mina ngijabulile bafethu ngasho ukuthi mina anginankinga mina ngisuma ama ice hayibo ngeke mzala khuluma indaba yangempela lapha ethi for clip bafethu ke this time ngizokwazi ukuthi ngingene phela kule party yebo hayi kungcono ke mzala uzokhipha le mali khona kusasa ngizobe ngikhona nje angihlali khona phela inkundla utshani lapha ya mzala ngale 150 wakho 150 nje lana kanti nkunda kini noma igceke lakho akubona 150 lapha nami yazi ba 7 clip sukela manje ke ikhanda lendoda sekuzoba u7 clip ihenisi ikhanda lendoda niyazi amadoda hayi mzala abantu 7 clip abeze ngapha phakamiso 7 phakamise nombulo obani isigubhu ubani obeka khala qalbe phakamiso 7 kuthiwani yekela utshwala amabutho lushiyela amabhoza lalelani hambani nalabo 4 clip abeni ngiyeza nambe niyofuna laba ba 350 phela nihlangane nabo ke nenze ipart yenu ke silver yazini abonke nje ku 700 thatha u4 clip ulethe ngala u300 wala stage yeah engona mzala ngakho nekhokhela yimina lapha ngakhokhela 150 hayi ngama angikhumbuli ngempela ngino 75 ma ayisibethekela ukusilopha mfethu enkulu kabi le nje abathathu kanti nawe mzali uyangibalele into ongenzela yona ngibalele ukuthi sakwenzela ukuthi angikunaki manje ungivela ngaphandle mzala so nalo sebenzisa manje amahenisi lalelani ishathi imali yakhe fala speaker mzala hello hayi mina ndisebenza lapha ngisebenzile ngishaya ngetori ngifuna u7 clip wami zinje yeah ini hayi mhlawumbe ingane lezi ayide igcwele igceke ishaya iwindi lapha ini
Angihlanyiswa uchaza ukuthi ngisebenzela mahala mina. Lalela ke ibhuti angizalwa ngedwa mina neyezo. Ngizala nobhuti bami mina igila ke nami soshayisa lapho zinje. Zofuna imali yami manje. Ziyakhala. Awuyazi mfethu ukuthi olofa bese ngibathembiseni. Hayibo. Samba. Hayibo ngeke madoda. Hayi. Ngeke imelo into nje. Lungile mzala siyabonga. Mzala niyahamba manje. Mzala vele wena ubusuhamba mzala no7 clipper wakho. Lalela mzala ngi-on kusasa ngi-on and ngingasho ukuthi anginayo inkinga mina. Mzala ama-ice siwathengile vele manje mzala. Yonke into isethele. Ingakho mzala sithi kusasa nje kusasa uyasala mzala sakudingi mzala. Anongithuma ama-ice. Mzala. Asinankinga nathi mfethu uthule nje. Ama-ice siwathengile mzala. Ingakho sitshela lento umsebenzi wakho awusekho short mzala manje bese siwathengile. Mzala bangishiye. Mzala ngiyacela ungakhohlwa ufake ingubo zami mzala uyezwa. All right mzala. Sharp. Oh. Ngicatha into ecasulolova uma ice akafiki namali akafiki naluzi ufika yonke into isikhona layenzayo ukuthi aphuze bese eqoqa ingane ewini ingane ngicatha yona into ebaselolova lapho because bona bakhipha but aba top next uma ice uqoqa zonke vele somthuma ama-ice lo hlale ngenamali uzalo plaza uthanda i-vibe show ngehlonipha imali yenza indoda endala u-iceboy mdala ngisho kunami kodwa usengibiza ngeraso athi Mr Mbambo ngigcwele ngesitayila sakho ngicela ukubloma nawe ngikwashela imoto yakho